Sawubona. Lalela-ke ngikutshele. Kunabantu abakukhathazayo emoyeni ngoba bayakuhleba. Noma ngabe bakuhleba ngento enhle oyenzile noma ngabe bakuhleba ngento embi. Kodwa lalela-ke, ngifuna ukukukhulula namhlanje. Yabona umuntu okuhlebayo uyakusiza. Zonke izono zakho uyayithatha uzembatha yena. Uyakusiza loyo muntu loyo, umuntu okuhlebayo. Zonke izono zakho uyazithatha yena uzembatha yena. Uthwala izono zakho umuntu wenzani? Okuhlebayo. 2 Umuntu okuhlebayo yingoba uyakusaba akafuni ukukufeyisa. Yingoba uyamsinda. Yingoba ungaphezu kwakhe ngokwenza. Yingakho ezokuhleba. 3 Umuntu okuhlebayo ukuhleba ngoba wena ubalulekile. Ukuba ubengabalulekanga ubengeke akuhlebe, ubengake abe nendaba nawe. Yabona umuntu uma ekwazi ukuthi akhiphe u-100 rand ayothenga i-airtime ayifake ayifakele ukufonela omunye umuntu ukuthi ahlebe ngawe. Eyi mani ubalulekile mani. Umuntu nje aspende nje ukuthi akhulume ngawe, aspende imali engaka nje ukuthi akhulume, athi ngifuna ukufaka i-100 rand ukuthi inganqamuki i-airtime. Eyi ubalulekile, uyisilomo. Uyindaba egudwini, uwundaba uzekwayo. Ubaluleke ngale ndlela le eyisimanga. La uqhamuka khona umuntu akakhululeki ngoba qhamuka umuntu obalulekile, yingakho eyothenga i-airtime ebese yokuhleba. Yingakho ezokwazi ukuthi aspende u-2000 ayobhadala inyanga ethenga umuthi wokulimaza wena, wokuvala iy'nto zakho, wokukubulalela iy'ngane, wokubulalela umzali, wokuqophe, wokuqedela umndeni, ukuqothela umndeni ngoba ubalulekile. Akakhona ukukhululeka wena uma ekubona. Jabula uthokozeke uma kwenzeka lezo zinto lezo empilweni yakho. Uma uzwe nje kuthiwa kunomuntu okuhlebayo usmayile mntana sekhaya. Uthi wow, kanti nami ngibaluleke ngale ndlela, uyazi bengingazi. Ubaluleke ngale ndlela le eyisimanga. Umkhulu kunalowo muntu loyo, ungaphezu kwakhe ngokwenza. Yingakho ezokuhleba. Ayinuki ingoswanga. Hayi nuki ingoswanga bafowethu. So khululeka-ke wena ohletshwayo kumanje, wena obiliselwa amanzi kumanje, wena kumanje kuhlelwe enyangeni ngegama lakho, wena kumanje kuboshwa amafindo ngegama lakho, ubalulekile mntana sekhaya. Kodwa wena ngelinye ilanga uzophumelela bethanda bengathandi. Lo muzi wakini ofuna ukuwakha uzowakha, lo muzi wakini ofuna ukuwuvusa uzowuvusa, lo muzi wakini ofuna ukuwumela uzowumela. Le ngane zakini ofuna ukuthi ziqede isikolo zizosiqeda, le ngane zakini ofuna ukuthi ziqede evasithi zizoqeda. Nawe la usebenza khona uzosithola lesikhundla leso sifunayo, bethanda bengathandi, befunga sebeqedile bethi ngeke kuze kwenzeke. Ngithi mina ngegama lalo owaletha wena emhlabeni, onenjongo ngawe, onenhloso ngawe, ubalulekile, kuzokwenzeka ene bazobona. Futhi ngiyabafisela sengathi angababeka eside isikhathi bayibone impumelelo yakho, khona bezogcwala, bagcwale, bagcwalelane impela, bebone impumelelo yakho le ade bethi bayakuvala. Le mpilo le abakufisela yona iphenduke kube impilo yabo, le abazifisela yona kuzophenduka kube impilo yakho. Ubalulekile mntana sekhaya, ukwazi lokho, ungazenyezi uze ungakukhohlwa lokho. Ngiyabonga-ke, uyiphathe kahle-ke kodwa nawe. Bakuhlebe kodwa ubuyiphethe kahle, bethi bekuhlebe besho kodwa simhlebelana ngoba vele uyiphethe kahle. Angibongi.